Ngiyababingelela bonke ababukeli be-channel ebuhleni izulu lethu. Igama ngingusandile wakwaNtombela. Ngingumntwana waseNhlanhleni home, umuzi kaShembe osePietermaritzburg e-Edendale. Ngiyilunga nje eliphelele lebandla lamaNazaretha. Njengoba silapha phezu kwentaba yaseMatabetule endaweni la khona inkosi yamaqadi esikhotheme ezala inkosi ekhona njengamanje eyanikeza khona inkosi inyanga yezulu ukuba yakhe umuzi kaNkulunkulu emva kokuba omubi esewubhidlizile umuzi wasekuphakameni okudala. Yabe seyiwetha leli gama lalomuzi yathi ubuhle bokuphakama. Njengoba ke silapha osukwini namhlanje lomhla ka-24 kuJulayi sisosukwini lomgidi ngithi owesithupha emgidini eyayibe u7 ebakhona njalo ngomhlangano kaJulayi. Njengoba ke sisemgidini nangibona i-attire yami noma iregalia engiyifakile eyomgidi obizwa ngokuthi injobo. Sisemhlanganweni ke kaJulayi ongumhlangano wesibili kwemihlangano emkhulu onyakeni. Ungomunye wemihlangano oyi-conference ya wonke amaNazaretha umhlaba wonke. Ngithi amaNazaretha umhlaba wonke ngoba inkosi inyanga yezulu nabasezantsi mhlambe nasabaya kwezinye izindawo kodwa basazibiza ngamaNazaretha bembatha lengobe emhlophe bethi nebethandaza umthandazo wabo bawise uNkulunkulu through isithunywa sikaNkulunkulu noma uNkulunkulu wethu uShembe. Bebize leli gama elithi Shembe bangamaNazaretha irrespective ukuthi ababize inkosi uNyazi. Ingakho ngithi uyi-conference yawo wonke umuntu oyibiza ngokuthi ungumNazaretha ekufanelekile ukuthi awugcine. Incwadi kaNehemiya 8 yakuveza ukuthi ngenyanga yesikhombisa bayohlala emadokodweni abo benze umkhosi kaNkulunkulu kuwo. Nathi ke sisemkhosini omkhulu la khona uNkulunkulu esehloba khona kwesibili ngoba uyaye ahlobe kathathu umhlangano susele omkhulu nozililwayo njengalo esikona nenjengakoJanuwari siphuma kuona sekusele oka-October wona oyayubambele emzini waseJudiya endaweni esegingindlovu ngaseshoko. La khona ke bese kuphuma khona izwi lokuthi siyanini entabeni. La khona izitsha igcina khona ukusebenza emva kokuba sezemkelisa isimayo seyihlotshiswa sehlotshiselwa uhambo lokuya entabeni. Kodwa njengoba sila ingqikithi ingoJulayi njengamanje ukuthi uJulayi uyi-conference yawonke amaNazaretha umhlangano wesibili omkhulu emhlanganweni emithathu ekhona enyakeni. Umhlangano la khona uShembe ekwazi ukuthi abukise umhlaba wonke ngezimbali zakhe amakhosazana eyikhipha ngosuku luka7 ziya eNtanda okuyindawo la khona uShembe ayakha wakha isivumelwano nezintombi ezakuzigcina zikufika isikhathi zigane zimele noma zirepresenta izingelosi ukuthi ubungcwele bazo ziyobugcina kuze kube sekugcineni unless kukhona mhlambe egcina ikhethwa insizwa yakuleli ibandla iganisa ngokomthetho wenkolo khona kuzokwanda isizwe sabantu abakhonza uNkulunkulu. Lapha ya intombi mazifika khona zifike zibe nomthandazo wazo wodwa owaziwa izona. Uma sezibuya seziza lapha ebuhleni ke kusekuthi ngomhla ka-25 kuJulayi ibe seziphuma ziye ezibukweni lapho zisuke seziyongena khona. Uma ngabe ufunda incwadi abahluli noma abahluleli 11 ubafunda nje bonke bakhuluma ngendaba kaJafethe owacela uNkulunkulu ukunqoba impi ezokwazi ukuthi ayoyilwa. Wase ke ecela ukuthi uma ngabe uNkulunkulu emlekelelile ukuthi ayinqobe leyo mpi kuyothi uma ngabe sebuya empini ayohlangana nakho kuphuma endlini yakho kumhlangabezili uyokwenza bese kuba umhlabelo wakhe kuNkulunkulu wokubonga uNkulunkulu ukuthi umphile amandla okunqoba leyo mpi. Wathi ke mangabe ebuya uJafethe owamhlangabeza kuqala kwaba indodakazi yakhe uJafethe. Wabe sekhala kakhulu uJafethe iyabuza ingane yakhe imjabulela yona ukuthi ubaba ubuyile unqobile empini. Ithi hawu baba ukhalelani na? Ithi ke lensizwa ukuthi ngakhe isivumelwano uNkulunkulu ngimthembisile ukuthi mangabe kukhona okuphumayo lapha endlini yami ngiyobe bese ngakho ngikwenza kube umhlabelo kuNkulunkulu wokubonga wokumbonga ukuthi inkosi ngiyabonga ukuthi ungikhumbulile ngakwazi ukuyinqoba impi ngabuya ngiphile emndenini wami nasesizweni sami ngisivikelile isizwe sami. Yathi inkosazana ekhululeka
mina ngiphelele ngiyethemba uNkulunkulu engimkhonzayo. Akunandaba, kuphela ngizoba nesicelo esisodwa kuwe baba ongizalayo ukuthi ngilinde ngihambe ngiyolinda okungenani izinsuku ezingu-90 30 days nentombi enganye nazo eziyibutho lami kuNkulunkulu ngizilele umntombi bami. Lento ke yayenzayo kuShembe ngokuthi kungenentombi ngomhla 25 July ziyoze iphume kuwo ngomhla 25 September. Uma ubala from 25 July up to 25 September uyahlangana lo 90 days olingana exactly nokulinda noma nokulila kwentombi kaJafethe. Ingakho mazingena kulokhu kulindeze ayifake imvunulo yazo ibizwa ngokuthi umJafethe. Lo mJafethe la ekhanda zisuke zizibophe ngesibopho sotshani obizwa ngokuthi uzi lobo ezibuya nabo lapha eNtanda ezezithi mase zibusongile sezibuluke kahle zihlale phezu kwabo sezenza lo mthandazo ongaziwa umuntu owaziwa izona noNkulunkulu noShembe kuphela oyisivumelano sazo ngendaba yokulilela abakwabo. Khumbula ukuthi intombi kaJafethe ayizange ililele umuntu, ayizange ikhunjulwe umuntu ngoba ngesikhathi sika-Israyeli kwakuyisikhathi se-unrest sokuthi kunezizwe eziningi ezifuna ukubaphuca umbuso wabo. So uNkulunkulu uthe esebuya ngoShembe kuthina lezi intombi aziyikhumbule lengane ngoba you must remember ukuthi thina we are the descendants of the 10 lost tribes of Israel. Siyisizukulwane sezizwe ezilishumi zakwa-Israyeli ezalahleka. Kodwa uNkulunkulu athe mesefuna ukubuya wathola ukuthi igazi lethu alikaze lihlangane nelezinye izizwe. Ingakho wehla wasekhetha isizwe sethu lapha eSouth Africa ikakhulukazi samaZulu wathi akube izona kazoqoqa ngaso izizwe zonke ukubuyisa kabusha ubusirayeli bethu. Ingakho noma ethe mebuya wabuya walibutha neBhayibheli ngoba lisikhuluma ngathi. Kodwa ke ngisela endabeni yemkhosi eyenziwa ngalomhlangano. Uma ngabe ke seyibuyile sezingenile intombi kunemgidi eziyenzayo seyibuyile eNtanda. Le mgidi yazo iyisikhombisa iba nemvunulo yabo siyayibizwa ukuthi imvunulo yesilungu. Ihlukahlukeneke nayo. Noma siyibone namhlanje kodwa umlando usitshela ukuthi ikakhulukazi igwababa noPink yayingavunulwa ebese khanjwa ngeenyawo. Kunezicathulo mawabe wazi umdanso ekuthiwa iballerina. Kuye kufakwe izicathulo ezinjalo, kunezicathulo ebeyigqoka kuqala ezayibizwa ngokuthi amafuteki ezimnyama kodwa zona zimhlophe ke lezi zayifaka amakhosazana. Intombi ke zelapha ekuphakemeni ezindala zayikade zingazazi izicathulo, zazigqoka ziyiphambanise ezinye zikhale ngokuthi zishiswa izinyawo. Lezi ke zayikhala ezaziphambanise izingane ezincane zazibahleke base beyahamba baba omkhulu bawo complainer noma beyofaka isikhalazo izingane ziyasihleka thina sicela ukuyikhumula lezi zinto wasethi baba omkhulu abayikhumuleke njengoba seyisona namhlanje izicathulo zingafakiwe kodwa zona zayisina zifakelwe izicathulo. Njengoba ubona lapha ya uma ngabe uzothola ithuba ubone umgidi wesikoshi senseshi inhlalisuthi ivunule khona ifake ngisho amadadla phansi noma amaboots namasokisi nakumakhosazana kwakuba njalo nabo babefaka futhi okusasicathulo kubona ngoba ingeyesilungu. Ingakho kuthiwa yesilungu ngoba awuyifakile ingekho into esonyaweni. Kodwa thina njengoba sivunule kanje kuyasifanela ukuthi singayifaki izicathulo noma izimbadada ngoba vele kuyimvelaphi yethu lokhu esikuvunule injobo. Emva kwale mgidi ke kube sekuba ke imgidi ke ejwayelekile njengoba ikhona namhlanje. Kodwa ngosuku luka 15 uShembe esivezela ukuthi ngempela we are the 10 lost tribes of Israel. Kunomkhosi obakhona ngomhla ka 15 enyangeni kaJuly lapho khona esuke emukelisa khona isidlo esiyingcwele. Esidlweni esiyingcwele kunencwadi efundwayo ekhuluma ngendaba yenkosi uJesu Kristu la aqala khona uqhamuka khona kwesidlo iHoly Communion. Iveza ubudlelwane bethu nobu-Israyeli obukhulu. Kuphinde kube usuku olukhulu kade lukhona izolo oluba ngolwesithathu lokugcina lweviki olusuke sekuzovala ngalomhlangano lokuthi siyayisiye la kunamaliba khona la kulondolozwe khona imizimba yamaNazaretha asedlulile emhlabeni kuthiwa kukwabheka bezayo igama lekhona. So siyobenzela inkonzo ke nabo ngoba njengoba bengasaphili ngokwenyama kodwa ngokomoya bayaphila. Suke sibakhumbula sibacelisa labo abangakafinyeleli uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu kaqaqa amafindo abo bavele emndenini yabo ukuze bezokwazi ukuzonikela kuShembe bezosho ukuthi sebefikile bazothi Shembe sivinjwe u1 no2 no3 sicela ukuthi usikhulule singene ekujabuleni kwenkosi. Ngiyabonga.
umbuzo lo oyaye ungiphathe kabuhlungu mangicabanga indaba yobudlelwano bethu nenkosi uJesu. Umkhulu inkosi inyanga yezulu thina esikhulele kuyona yake yasho la eParadise ngomunye unyaka ukuthi asingabothi ukuthi uJesu kodwa sothi inkosi uJesu ngoba uyinkosi yesabatha. Mhlambe mangizohlehla kancane ngolunye usuku la ebuhleni igama laloMoses kuona njengamanje ubuhle bokuphakama okusho ukuphakama sebubuhle kakhulu sebukhulile futhi sebandile. Kufika amaSulumane aphethe izincwadi ezibhalwe umbhali oqavile we-Islam religion igama lakhe uAhmed Deedat. uAhmed Deedat ezincwadini zakhe uzama ukuveza ukuthi inkolo yobuKristu iyinkolo engeyona inkolo kaNkulunkulu. Iyinkolo engafanele ukuthi ilandelwe abantu. Uma ngabe befika bazothi enkosini inkosi inyanga yezulu Shembe siyabonga ukuthi sithola ithuba lokufika kuwe. Sibona inkolo oyifundisa abantu icishe ifane nethu uma kuthi ayifani. Ngakho besizicela ukuthi sibambisane nawe ekuthenini sifundise abantu ukuthi abaphume enkolweni yobuKristu kodwa balandele inkolo yethu noma le yakho. Ngoba uma bebekhuluma le ndaba kaJesu bakhuluma ngento engekho. Kuthiwa laqhuqa labamnyama izulu yathi inkosi yasekuphakameni inkosi inyanga yezulu ngicela ningiphumele ningihambele lapha ngoba manithuka inkosi uJesu nithuka mina uqobo. uJesu ungowakithi. Isihlabelelo sesibili uma ufunda isihlabelelo samaNazaretha sikhuluma ngenkosi uJesu Kristu. Isihlabelelo sesihlanu uma ufunda isihlabelelo samaNazaretha sikhuluma ngenkosi uJesu Kristu. Uma ngabe sibhabhadiswa, uma ngabe siphuma egwenyweni sisisamanzi sihlabelela sithi sisindisiwe thina maNazaretha sonke sohlabelela sibatshele sisindisiwe thina. Ukubhabhadiswa ngokugwenywa amanzi kuqale ukuthi kubonakale kwaziwe ngamhlazane inkosi uJesu kade ingeniswe uJohane umbhabhadisi oyeyumzala wakhe. Okuchaza ukuthi nathi sisuke sithatha isimo sobuKristu ngokungena kwethu emanzini sibhabhadiswa. So angikwazi ukuthi umuntu oyinazaretha angathi ekwazi ukuthi ngomhla ka-15 wenyanga yomhlangano ayokwemukela isidlo la kufundwa khona incwadi ekhuluma khona ngenkosi ngomzimba wenkosi uJesu ebese nangakusasa afika avuke athina sihlangene nenkosi uJesu. Angikwazi ukuthi kungathi umNazaretha ethe uma ethatha isifungo sobuNazaretha waqala ngokubhabhadiswa ebese yena bese gxeka ukuthi inkosi uJesu asihlangani naye. Angikwazi ukuthi kungathi uma ngabe umuntu oyinazaretha athi asihlangani nenkosi uJesu kodwa inkosi umqalo wendlela ibhalile esihlabelweni 1 isihlabelelo 132 kulesihlabelo sithi ngikhumbula esivinini ivesi lesibili lithi mina ezami zathengwa ngowayelenga emthini izini ezazithengwa izono zakhe zazithengwa owayelenga emthini zisho sona inkosi uJesu. Ngiyabonga. Siyabonga baba. La ngicela usingene endabeni yamasiko. Umuntu nje mephenduka la eNazaretha uma lahlayo uma kuyazi. Ngicabanga ukuthi yonke into ekhona emhlabeni iyisiko. Kuyisiko ukuthi ingane mayiphuma esibeletheni sikanina kufanele izwakale ngokuthi ikhali ukuze kukholakala ukuthi iyaphila. Ngoba kwenzeka ingane izalwe kodwa uthola ukuthi iyaphila kodwa mayingakhali kuye kubuye ngathi ifile izishawe kaningi emhlanje kuyila ekhali bese kuyakholakala ukuthi ngempela iyaphila leyo ngane. So yonke into ngiyithatha mina ngokuthi iyisiko. Kodwa isiko selewoniwa imkhuba. Imkhuba ke yilokho esakwenza thina ngokucabanga. For instance, uma ngabe owesifazane ezithwele uma bese kukhuleke bese zala izingane zibantathu kunenkolelo ekakhulukazi kuleli zwe laseAfrika lokuthi kufanele igingise igabade le eyodwa ife ngoba kusuke kubika into embi emndenini. Inkolelo zeleyo kuneyinkolelo ezavela ngoba kuyindlela abantu ababezibeka umaka ngayo. For instance, angikhulumi kabi bangangizwa abantu bangubani. Abantu bangubani bazinquma iminwe ngoba kuyindlela yabo abasuke bafuna uku-identifyana ngabo. Kodwa akulona isiko leli lavela noNkulunkulu. Abantu bako Dlamini, abanye bako Dlamini, abantu bako Zuma, abantu bako Zondi bazigcaba ebusweni babo. Akuzange kube uNkulunkulu wathi abagcabe kodwa kwaba othile wesizwe sabo ukuze bakwazi bona ukuyi-identifya
kuma-claims ukuthi thina silolu hlobo labantu abaphila ngale mpilo kanje, so kufanele sento efana nale. Enkolweni-ke uma ngabe uma ngabe uthatha isifungo sobuNazaretha, kunamasiko owayekayo ize ithi inkosi inyanga yezulu komunye umama efika ezokwenza umcimbi ewenzele ekhaya ukuhlaba kuyindlela yokukhumbula abalele ngokubacela ukuthi uNkulunkulu abaphe ngoba nasezulwini kuyadliwa. Khumbula encwadini ngithi yabahluli 19 kwafika ingelosi ifika komunye umama engabathola abantwana, bathe sebehamba base bemhlabisa lo muntu, bemhlabisa imvu nomhluzi babeka ndawonye. Bathe mase befika la bemphelezela bembeka khona esiza akubekela etsheni, kwathi makube khona wathela nomhluzi wasekhomba ngenduku ayephethe, kwanyamalala naye wanyamalala. Base bebona ukuthi ingelosi leyo iyayithi ke inkosi ilanga, uma ngabe ke ingelosi yanyamalala kanye nalokudla kade yenzelwe khona kuwumphakwayo, yashonaphi mayingayanga nakhe ezulwini na? Okuchaza ukuthi nasedlulwini kuyadliwa. But kunomkhuba-ke thina abantu base-Afrika esesithi masihlaba ibe sesiwenza lokho ekuthiwa ukuphisa utshwala. Uma ngabe uyiNazaretha, ngoba iNazaretha liyahlukanisa nophuzo oludakayo, awuvumelekile ukuthi uma wenza umsebenzi uyiNazaretha ibe sukuphisa utshwala ngoba sewenza into ephambene nenqubo yenkolo yobuNazaretha. Yila kuney'nto ey'thile okumele ukuthi uzihlukanise nazo uma usuthatha inkolo yobuNazaretha. Ubani uShembe, umuntu nje ongakholi ungamchazela ukuthini ngamafushane? uShembe ungubani? Umuntu osenkolweni yakhe, uMkristu, uPostoli, ungani ungathi wena ngashiy'Kristu, kuwe ngani nenkolo yamaNazaretha? Mina njengomfana wesonto mhlawumbe abanye angeke bangi-understande kahle kwimpendulo engizokuyiphendula, kodwa njengomfana obelalela kakhulu inkosi inyanga yezulu mayisuke ikhuluma lapha kuthina isicijela izwe langaphandle, ngizokusho ngingananazi ukuthi uShembe uNkulunkulu. Kodwa inkosi inyanga yezulu yasiluleka ukuthi lokho singamane sikukhuluma isinoba kanjani kubantu. Okungenani asoveza imisebenzi emikhulu neminingi eyenziwe uShembe, okuyena lo azothi mayibona ukuthi umuntu akakwazi ukuthi ayenze lento. For instance, uShembe ngolunye usuku kwathi kula kaShangasi ekuthiwa sesibukweni khona kuwumhlangano khona. Uma sekuzongena inkonzo yasemini isikhathi kwaku-12:25, uphuma ngendle yesonto ubiza insizwa ebikade ikhona lena binamadevu abizayo. Uzoyibona ukuthi uba leyo nsizwa ayisekho-ke manje la. Nenye kuthiwa kwaMathonsi umfundisi osanda kushiya waseMandeni, uyabamemeza bobabili uthi tshelani abantu bonke ukuthi inkonzo yesabatha lesemini sizoyibamba enhlanhleni eMgungundlovu. Ukusuka la ngisho khona esibukweni uza la ngo-12:25 uyofika inkonzo siqalile la. How much more ke kusuka esibukweni uya ePietermaritzburg? Back then imigwaqo eminingi bengakabi itiyeli bisayi-gravel, kodwa uShembe wakwazi ukushrink umhlaba uma kuwukuthi akabambanga iwashi. Bathi-ke uma besixoxela abadala bakithi enhlanhleni, ngangingekho by then, umkhono umjiva wakhe wokugcina wawufaka esengena epulpiti. Wathi uma seqede ukufunda umthandazo wesabatha wasithi namhlanje angizile ukuzosonta kodwa ngizolwa, kunesimo esingesihleke sasenzeka eMaritzburg. So umuntu okwazi ukwenza into efana naleyo esikhathini less than an hour ukuthi asuke eNdwedwe aye eMaritzburg afika kwazi ukufica inkonzo, iliphi igama elikhulu esingamnikeza lona. Kodwa yathi inkosi asothi ungothunyiwe ethunywe uNkulunkulu. Ngokusho kwenkosi yasiluleka kanjalo, yathi asibothi umprofeti othunywe inkosi, kodwa thina siyakholelwa ngokuphelele ukuthi uShembe uNkulunkulu. Mhlawumbe ukuncenca abantu abangewona amaNazaretha, mhlambe amanye ama-dominions eChristianity, singathi inkolo yobuNazaretha iphelele ayishodi ngalutho. Zonke izimiso ezazigcinwa inkosi uJesu Kristu sisithola ziyilapha. Inkosi uJesu Kristu iyinkosi yesabatha, kusho iBhayibheli akusho mina. Yayilazisa usuku lesikhombisa okungusuku lokuphumula kaNkulunkulu, nayo yayiphumula ngalo. Kodwa kulabo abanye sithola bengakwenzi. Uma bebefuna ukukholwa okuphelele abeze la kugcina khona imithetho ngendlela inkosi abathi bayayikhonza eyayenza ngayo. Inkosi uJesu Kristu yayilazisa iPhasika, yayazi ukuthi liwumkhosi wesinkwa esingenamvubelo. Ngiyabancenca abafowethu abaseyinkonzweni zeChristianity ukuthi ababuye bazogcina iPhasika eliphelele la eNazaretha la kudliwa khona isinkwa esingenamvubelo ngesikhathi salo eliyinyanga yokuqala onyakeni.
hayi inyanga ezishintshashintshayo. Ngiyabonga. Mahlobo, uManazaretha athatha isithembu, uManazaretha ubaba omdala ukhetha ingane encane. Ungathini ngalokho? Phawula wakho uthini ngalokho? Before ngingene kwesithembu, ngizozama ukuvela kuleli labantu abadala abathatha isithembu. Sorry, abathatha izingane ezincane. Ngokwezempilo noma ngokwesayensi noma mhlambe ngokwebiology, umuntu mangabe esedlule kwi-stage of puberty, usuke lowo muntu esekwazi ukuthwala umuntu. Kodwa ukuze kucontrolwe indaba yokuzaliswa kwezingane ezincane mhlambe nokwenza i-birth control, i-United Nations yaqhamuka nomyalelo ukuthi okungenani amazwe awabeka imithetho ama-constitutions wayo ukuthi abangakuvumeli ukugana kwabantu abasengaphansi kweminyaka eyi-18, 18 years. Nalapha-ke ebandleni lakithi akusile iqiniso ukuthi mhlambe kunempoqo ekhona ukuthi umuntu omdala ashadiswe nengane encane noma ingane encane ishadiswe nomuntu omdala, but izenzela yona willingly, provided ukuthi iproducile i-identity card or document ethi mina I'm above 18, so I'm eligible ukuthi ngithathwe ngihambe ngovusa umuzi. Umuzi okhumbula isikhathi uma sobheka inkosi, uma sobheka ubaba esimhlonipha kakhulu eSouth Africa, ubaba uMandela washada nomama wesimthandayo, umama uWinnie Mandela. I-age abashiyana ngayo icishwa ibe ×2 kumnyaka uMandela ashada nayo engayo. I think uWinnie Mandela, she was 21 years, uMandela elako something 43 years old ngekathi beshada. Uma sizobheka baningi abantu engakwenzela ngaba ama-examples. So into yokuthi umuntu umncane, ogogo bethu sike sibuka izithombeni zabo, hawu umnganani la gogo mhla ushada athi ngangena 18 years mntanami. So akungabukeki ngathi sekuyinto entsha ngoba kuyindlela yokufuna ukudisa into enhle enziwe ushembe. Yini engcono ukuthi ingane yakho uma usuyibona ukuthi isisesigabeni sokuthi imizwa yayo siyafudumala ibe siyayiganisa ibe siyahamba iyozala kahle izingane ezingawona ama-illegitimate child, izingane ezalelwe ngaphandle komshado. Izothi imiqeda kuzala le ngane ibe senomfana ebona kuyinto enzima ngako ukondla ebese eyibalekela eyishiye. Kuqhamuka omnye umfana athembisa ukuyithatha le ngane yakho naye aphinde ezalise esibili, isiney'ngane ezimbili zeyibongo ezihlukene engezona isibongo esisodwa la ekhaya. Uyabona ngathi liyonakala nolibo fuzo lwala ekhaya ngokuzala kwezibongo ezihlukahlukene. Kanti manje uma buyishadisa le ngane izozala isibongo esisodwa sesisodwa, ikhulisa abantu abangcwele, ibe nawo umuntu owemukelekile emphakathini nasebandleni ngendlela uNkulunkulu ayehlele ngayo ukuthi owesifazane uyakushiya uyise nonina ebese ebanyamanye nomyeni wakhe. Kuwumyalelo kaNkulunkulu lokho, but uNkulunkulu kube wayengathandi ukuthi abantu abano 18, 19, 20, 21 bashade. Ngabe wabeka mhlambe a certain age ukuthi mawusuneminyaka mhlambe u25 or 35 usungagana, kodwa azange akwenze lokho. Wathi kuphela owesifazane uyokushiya uyise nonina anamathele kumyeni wakhe babe nyamanye. Sengena kulesi thembu, isithembu ngoba singamakholwa, we can open iBible from Genesis to Isambulo, iRevelation book. Akukho lapho khona uthola incwadi igxeka noma uNkulunkulu ebeka isono sesiko lomshado ekuthiwa isithembu. Instead uthola uNkulunkulu ekugqugquzela ukuthi abantu abaganwe. Uma sikhuluma ngomprofethi wokuqala ngokweBhayibheli kaNkulunkulu uMose, wayeganwe amakhosikazi amathathu. Lokho kukunikeza ngokuphelele ukuthi nenkosi uJesu izalwa esithenjini noma kwisizukulwane sesithembu, ngoba eBhayibhelini kuthiwa Jesu indodana kaDavide, inkosi yesibili leyo yesizwe sakwa-Israyeli, yayiganwe amakhosikazi awu-100, yagcina isina 101 wives. Lo okwakade kuyinkosikazi wale yansizwa eyafa empini, uNkulunkulu wasethi akayithathe ibe umkakhe. Kwazalwa bani? Kwazalwa inkosi esithathu yakwa-Israyeli, inkosi uSolomon. Le nkosi uSolomon yona yaganwa amakhosikazi
angamakhulu ayisikhombisa 700 yayisiba na 300 concubines yasiba nezancinza ezu300 isithembu asikaze sibe isono kodwa uNkulunkulu uyasigqugquzela ukuthi abantu basithathe kudala futhi lokho ukuthi at least kuminimizeke inamba yabantu besifazane abangagcina bengabi nabo abantu ababaganile because uma ngabe ubuka ngokwe ratio abantu besifazane baningi kakhulu kona abantu besifazane kodwa uma ngabe sizothi sibe njengamajuba indoda ibe nonkosikazi oyedwa kunabantu abaningi besifazane abayongabi nawo amadoda abayongabi nako ukuthi bona bakhulise imindeni yabo due to the fact that bavinjwe ukuthi kuthiwa isithembu asikho emhlabeni noma sifunakala isithembu emhlabeni. Ngiyabonga. Sesivala nje imibuzo oqala owakama-divorce. Ngicabanga i-divorce esamanje yini ekhulisa izinga le-divorce. Kwesibili nje i-summary yakho yomhlangano kaJulayi ka-2025 hambe kanjani ukufundile futhi ungathandi ukudlulisa kakhulu. Izinga elibangela ukuthi kube nama-divorce amaningi yileli engiphawule ngayo kwi-previous question lokuthi abantu abaningi besifazane abekho emshadweni bathola izingane bengekho emshadweni ebese izingane abayizele zithuka seziba nenhlanhla yokuthi zigane. So umuntu ongawazi umshado uma ngabe ingane yakhe ibuya izothi ngithwele kanzima lapha emzini kubalula kuyena athi mntanami buya uze ekhaya kodwa uma ngabe izalwa umzali okwazi ukuthi emendweni kufanele ubekezele uyipha amasu okumelana nezinselelo azofika abhekane nazo noma leza asakuzothi uthi uphuma kanjani kulezi zinselelo sobhekana nazo emendweni wakho kunokuba kuthiwa shiya ngoba la emhlabeni uma sakhuluma iqiniso ayikho into elikhulu. Njengamanje nje ngikhuluma sinezingane sizele zikhala ngo long division ubulukhuni bazo esikoleni kodwa ngokufundiswa ubusuku nemini lokusizifundisa zigcina seziyazi zijwayela ibe sezazi ukuthi long division yenziwa kanjani. So nalana ke uma ngaba abazali bengengenelele kakhulu emendweni yezingane zabo bengelokhu beyihlupha bebuthi uhleli kanjani emzini ikhona ngibona kungadala ukuthi lento yokuthi kube lula nje ukuthi umuntu athi mina sengiyashiya emendweni ibe sekuyaphela. Nenye into ekhona ilento ekuthiwa i-competition. Abafowethu abanye kunalento abayenzayo yokuthi banonusele izingane ngempilo engekho ngohlobo mhlambe lempilo ephilwa ku-social media. Impilo ephilwa ku-social media kwi-real life ayikhona ukuthi ukwazi yenzeke. Uma ngabe uzothembisa umuntu njengamanje i-iPhone uma kufika ekhaya kumele ufike umthembise omkhulu i-MacBook kuze lokho kunyukela kusho ukuthi nendlu uzomele uhlale kuyona angeke uhlale ku-6 room kufanele uhlale ku-double story. Uma ngabe uphuma lapho ngawukwazi bese uzophuma nge-Polo Vivo kodwa kuzomela uphume nge-Maybach kuzomela uphume nge-Bentley kuzomela uphume nge-Rolls Royce. Uyabona lento isinzima kanjani usuyithosa umthwalo ukuthi umndeni ocabanga ukuthi wakhe wena njengamanje ukwazi ukuthi usustain impilo ukuthi ukhulise izingane zakho zifunde ezikoleni ezi-right ezithola i-education e-right ezithola imfundo ephambili ukwazi ukulandela ushembe uyomdumisa ngezikhathi ezifanele just because wena ufune u-reach level wena ongekho ezingeni layo. Abantu abafunda ukwemukela ukuthi mina ekhaya njengoba ngikhule kuno-round ababili mina uma sengiqeda isikole noma sengiganile noma sengiganiwe ngifuna ngakho u-4 room one-aluminium windows kukwanele lokho ku-right just because uphumile esimeni ebesinzima so-round ababili musa ufuna ukugalopha wena ngempilo ufuna ukuhlala ku-triple story kade uphuma kodwa kwa-1 room ngoba uzolimala in the long run. Umhlangano kaJulayi I will say ube muhle kakhulu ngokwami ukubuka ngamehlo asemhlabeni. Sikujabulele ukubona uNkulunkulu evula ithuba lokuthi intsha leli bandla ebizwa ngokuthi indaba True for Share ikhulume ngoNkulunkulu wayo emkhonzayo. Sathola izeluleko intombi nathi siyinsizwa bekhuluma o-anti ekuseni emini kwaba inhlalisuthi yagcizelela ukuthi ushembe ngempela uNkulunkulu vele ezulwini. Bagcizelela ukuthi ukwethemba uNkulunkulu kuzala noma kuletha izithelo. Kwase kuba befundisi nabo baphinde futhi basifundisa basikhumbuzisa ngothando nokuthandana. Sibonga ukuthi azikho izinto ezibe sayibonile sizokuthiwa sekushe amadokodo. Kuthiwa mhlambe sekulahleke ingane noma kunemoto entshontshiwe.
Abantu sibona beyiphethe kahle, awekho amacala esizothiwa ayaqulwa, abekho abantu esizothiwa bakhishiwe esontweni, kodwa bonke abantu sibona besho ngazwi linye bethi uNyazi nguNkulunkulu wethu. Sicabanga ukuthi uShembe njengoba sekusondela ukuthi umhlangano awuvale, naye mhlambe uzophinde asincome athi senze kahle. Sinalelo themba lokuthi nakokhokho bethu senze kahle. Silindele ukuthi uShembe asamukelise izibusiso ezizothi masifika nazo emakhaya kuphileke kangcono. Uma bengabe befuna abantu ukuthi bavule amabhizinisi abo avuleke kalula, nalabo abathanda ukuthi impilo yabo bebona ichachamba besiyachachamba, ibe sesiphumelela ezweni esikuthandazela kakhulu. Sicela ukuthi engathi kungaba nokuthula okumthandazo noShembe ahleze uthandaza ukuthi izwe sihlala kulo ufisa ukuthi silibuseke. Iwona umthandazo siwuthandazayo leyo zikhathi zonke masuke esiguqile. Sinalelo themba ukuthi kuzokwenzeka. Njengoba sisibona no president of South Africa evule i-Commission of Inquiry uma ngabe kuvela ukuthi kunabanye babaphathiswa bemisebenzi ethile abanobuqhopholelo abathile. Sicabanga ukuthi kuphenduleka yona njalo imithandazo yethu ukuthi i-crop ezoqhamuka manje yo-minister izobe yenza lokhu esikulindele thina abantu abaye bevotela ukuthi babe seyihlalweni, ngoba amandla okuthi babe laphaya bawanikwa yithina. Kuthiwa kufanele ukuthi iy'mfuno zethu baqinisekise bayazigcina. Imithandazo lesiyithandazayo ithi inkosi yasekuphakameni mabe ibhala kwesinye seyihlabelelo zazo ithi, ihlabelelo 120 verse logcina ithi ngiphelele ngiyethemba ilanga lakho Afrika liyophuma bengathandi ziyolotha zonke izizwe. uShembe wathembisa ukuthi lelizwe lakithi eNingizimu Afrika kuze isikhathi la lizophatha khona ngentando kaNkulunkulu, ngoba laba baliphethe bazohluleka. Uma behluleka bona bazogcina behlangana bethi sesizame wonke amaqhinga kodwa siyehluleka. Yini esingayenza? Isivumelano sabo siyoba sinye, sothi isiphephelo sethu sinye manje sisifanele ukuthi sihambe senkosini uShembe uNyazi lwezulu ebese khipha abantu abazophatha lelizwe ngendlela efanele nezokwanelisa bonke abahlali baseNingizimu Afrika. Ngiyabonga.